Inkosi uZondi imsusa kuye. Inkosi uZondi ayifuni yona ukusondela kuye. Yabo. So befuna ukucontrol inkosi uZondi aphinda control mina. Ileyo ke impi kaBhaka. Maneneke. Umfana ngoba manje ayisathathi le direction ebenicabanga ukuthi izoyithatha into. Mina ngibuye emndenini manje kuney'nhlelo engale kwalento yale mpeni ilwayo nina uyayibona nje ukuthi yaseyikhotheni ngempela le mpeni ilwayo. Njengamanje kunezinto ey'ningi ey'thinta impilo kamfana. Kusemnandi mase kunje. Kahle ona mntwana into yenzayo njengamanje. I think usuyamsiza manje umfana. Ngokubuka kwami usuyamsiza manje. As much as exposile kodwa personally yena empilweni yakhe usuba usizo kuye. Engicabanga ukuthi sekuhambisana nokuvikeleka kuye. Anganoma umntwana uyangithola. Usuba usizo kuye okuhambisana nokuthi abe more protected. Because angifuni uqamba manga mina mntwana. Ubese engqupheni yena umfana ngoba uthinte kakhulu futhi kanzima. So usuyamsiza nje manje. Engicabanga ke ukuthi angeke mina ngithi wrong right impela ukuthi umsize sonke sasizakala yabo. I think mina ithatha direction right mangabe uyamlekelela. Angazi ukuthi noma ikona inhloko mntwana kodwa mina ngibona ngathi nje ayumshayile. Mina ngibona ngathi inhloko ke ngoba yabona nje for the mere fact ukuthi uthi yena whether unamanga noma ukhuluma iqiniso mayethwalahlwa uyafisa ukummitha lo mzali. Ake siqalele lapho ukuthi uqamba amanga noma ukhuluma iqiniso noma ubefuna ukuzwela noma kunjani asiqale lapho ukuthi ufuna ukumitha lo mzali ake siyodibana khona siyohlala kwi-truth commission leyo ke size sazi ukuthi inkinga ikuphi ukuzosizakala ngoba akusizwe max ukuthi uthi unenkinga ucabanga ukuthi wena uzoyikhukhula phezulu inkinga ngoba izolokhu ivukile nje obivuka uyabona. Thola umsuka wenkinga yakhe ngoba besides phela ingane yonile lafana wonile ngishaya bekuthiwa uyaboshwa but still indlunkulu sayingcolisile. Indlunkulu icala lakhona linendlela yayo echarge yakhona ayifani namaphoyisa lawo uya understand futhi ngeke enze lidedelwe uma ukuthi senike naxoxa nanoZondo wakutshela uya understand ukuthi ngakhuluma naye and utheni kumina yenake. So akusile icala elincane leli li-serious ngale ndlela but icala ngiyalibona because into engihlukumeze kakhulu ukufika kuma wakhe akhulume yonke lento engikhuluma ngibuye ngingekho right max angifuni ukuqamba amanga ngibuye ngidistebhekile emoyeni sengqondweni nayo yonke into ngebhadi ke lo muntu enguyena ngine-responsibility ngumzali mina uya understand futhi ngisho ngingasemzali ngumzali kwisizwe kufanele ngiqinisekise ukuthi uright but inkinga into engiyibonile kuyena angathi akayiboni lento yena ubona ukuthi hayi shuthi ziyakhala kuliwe kwenzwana angiboni ukuthi uyabona nalabantu abacabanga ukuthi banendaba naye abamthathe bamise ekhaya ngoba ingane limele. Into ekhona la mntwana zimbili izinto ezenzakalayo la. Because mina the other side of him ngiyalazi futhi ngilazi njengoba ngizazi but the other side lelo lithintile wena ilona ke ngingalazi. Into eyenzakalayo la kune kunani ebona ukuthi
Ngizwa mntwana. Ukhathile uthi into eyenzakalayo kwenze njani? Into ekhona la angithi kunamasayidi amabili empilweni yalomfana. Kunaleli sayidi leli mina engilaziyo, leli likaBhaka. Leli lomsangano lokuba umkhofu. Yeah. Wenziwa uBhaka. Bese kuba naleli sayidi leli olithintile. Lempilo yakhe personal, uyabo. As much as lelo sayidi olithintile lithinta inhliziyo yakhe nengqondo, kodwa usewumkhovu leli sayidi likaBhaka. Leli sayidi lokusetshenziswa uBhaka nelokulalela uBhaka nelokulwa izimpi kaBhaka. Ilona sayidi elisambusa kakhulu mfana. Uthando lukaBhaka ilona olihamba phambili kuye ludlulo lwefamily. So into engiyibukayo mina kunzima ukumsiza njengamanje lo mfana uma ngabe esasebenzela uBhaka ngalendlela, esasondelene noBhaka kanje. Kunzima kakhulu ukumsiza ngoba uma ngabe enoBhaka lento iba yimpi ekufanele wena ulwiswe ngoba nawe uyamlwisa ngokwenza lento. Kodwa uma ngabe eyedwa uyalazi iqiniso lokuthi umthinte ngqo empilweni yakhe ngqo, osizini lakhe ngqo uma ngabe yedwa. Kodwa manje lelo sayidi yakhe elivuka eyedwa alinawo amandla kuye because elinamandla ileli likaBhaka. So inkinga ekhona la kuyo yonke lento, inkinga kuyo yonke lento mntwana akuyena umfana uBhaka. So manje isolution yayonke lento fanele itholwe kanjani isolution mawukuthi uBhaka phela ngoba umfana mayeboshwa uBhaka uzobe kuphi? Ingakho into azoyenza uBhaka, into oqala azoyenza, ayithi ngikuthela mina ngoba ngiyamazi, into oqala uBhaka azoyenza la uzothi bayebona ukuthi umfana i-reality isiyamnqoba because wena mntwana kumele ungahlehli, uyabo. Kumele ungahlehli kulokho. Yabo nje la umthintela emncane ngakhona. Kumele ungahlehli and uma ngabe uBhaka esebona ukuthi i-reality iya ngokumshaya umfana iya ngomnqoba, into azoyenza uBhaka uzokhipha i-instruction kumfana. Izothi instruction mfana okwamanje ungabisalithinti igama lami emavidweni akho nako live bakho ungakhulumanga nami. And mina ungenzi lutho, ungashayi bese uthinta negama lami singakhulumanga. That is the uma ngaba akayithole leyo instruction leyo iyona instruction asazoyithola. Uba usebenza kanjalo nje akumekhisa kwamafinyelana uma ngabe reality seyikushaya. Uyakulahla uma ngabe reality seyikushaya ufuna ikushaye wedwa ingakushayi naye. Ingakho mina ngithi umbono wami uthi uyabona leli sayidi okudla ngalo mntwana ungasaliyeki. Kudla ngalo ngempela futhi uliqinise ngempela, cace nje ukuthi umfana kumele ahamba yo-accounta, umfana kumele yabo nje ngizwile engathi kuzoba nizokwenza umhlangano nefamily yakhe. Yabona lowo mhlangano loyo iwona ozothela iy'thelo zangempela loyo. But yena uhlulwa yini njengomuntu omdala ingane ukuthi ayithathe kuye ekhaya njengamanje? Shuthi umkhovu phela manje lengane uma ngathiwa njengoba ikhuluma into ezibuhlungu kangaka, ngisho bekuthiwa ibiqambamanga. Njengoba ikhuluma izinto ezibuhlungu kangaka, yena ngisho igama lakhe selithintwa kangaka yena kuthi ndaki yena.
uselfish kangako lowo muntu because